Walungisela amaphepha ami lapha office. Hayi sengiqedile nje konke kulungile. Hayi kubona. Bakuphethe kanjani lezi? Kukho kubi kakhulu. Hayi ngiyabona ukhululekile. Hayi. Oh. Umadere nofatere. Nongoloza yini manje? Hayi. Kwenze njani? Isiqhoko esinembobo. Nongoloza kwenze njani? Hayi. Umuntu womthetho. Nginenkinga la. Ngithi ngishona le hayi kwalukwenza uJoseph angimboni nangobhozi. Uyabona nje Nongoloza, mongazili ukuzongihlupha. Please ngoba ngiyayazi yonke inkulumo eqhamuka kuwena kusuke khona into oyifunayo. Hayi. Ngiyacela Nongoloza ungangihluphi namhlanje. Hayi cha isiqhoko esinembobo. Hayi umuntu womthetho. Mina bengifuna ukwazi nje ukuthi kwenzakaleni ngoJoseph. Ngizwe izindaba kuthiwa nanguJoseph. uJoseph akasabona nangobhozi eje. Ke umngane wakho simtransfer yile ke Nongoloza. Simisela eCockstad lesimise khona. Angithi nina nimthumayo la uthi akenze azoxabanisa abantu. Ejele lami ezoxabanisa abantu la. Yini? Nongoloza. Nenza wonke lonto lo. Unongoloza bese simtransfer uzombuza futhi kumina. Wena waduma yonke into ayekho into ongayazi la. Kodwa awazi ukuthi umngane wakho uhambeli. Kuyiphutha elikhulu kodwa umuntu womthetho ukuthi ngiyi28 ngiumphathi wawo ama28 yikele nemihla uyakhohlwa uthi nisibosho ngisona isibosho kodwa ngilwela amalungelo eziboshwa ezama28 ekhulunywa usiqoko lapha phezulu etshena thina siyenza njengoba injalo angikhumbula usiqoko wami ezingitshela ukuthi mina yonke into angithathe ngiyonika uNongoloza akaza ngitshela manje wena njalo kodwa manje uyasiphatha wena ufuna yonke into sikutshela ngaso sonke isikhathi anginiphathi umuntu womthetho kodwa ke njenge28 njengomuntu phela ekuyena olwele amalungelo ama28 kumele ningazise uma kunesipho enizosikhipha lapha elungu8 nayike la ilahleka khona channel wena iqala ukulahleka lapho Nongoloza ngicela singasayikhuluma nje vele ningangisukeli Nongoloza ngicela uhambe ngishilo ngathi uzongihlupha vele eqaleni vele ngabona ukuthi uzongihlupha Nongoloza soloko nje wena wafi uyazi Nongoloza uzongisukela nithina nifaka ama28 ngikutshela zonke izinto ningangitshelanga manje usuyangidimanda phela yonke into manje sifuna mina ngiqale ngidlulise kuwena nizophenduka ngiyalitshela hayi Nongoloza ungathi Nongoloza hayi awungakuhluphe bosombeni lakho umuntu hamba Nongoloza kodwa ningangisukeli Nongoloza hamba seningisukela hawu na umuntu ozodlala uNongoloza njalo ukuthi ufuna usigibele ekhaya ufuna ukusiphatha hayi ngiyaphela khona Emadoda ekethwa mfowethu excel wethu Dr. Ram yes uwena afuthi life uwena mfowethu ngakushiya le ngome phela mfowethu mina mfowethu phambisana ukufoja usukulele ibhilidi Dr. Mfowethu futhi ngishayisa mfowethu aside isikhathi mfowethu mfowethu ushasa sakudalekeni lana mfowethu bangamna kushaya le ngome mfowethu ngithi manje bangitshela ukuthi khona mfowethu mfowethu la ungathi senze into wrong la mfowethu waxabanisa ijele lonke mfowethu kwazi ngalimala neziboshwa kwasekuthiwa ke mfowethu bengizwe bangitshela mfowethu abakhulu bathi hayi abelungu ngizela ngala mfowethu ngiyambamba lo samdenje azubani uJoseph Joseph mfowethu loyo kodwa akazini wathi khiphele charge ngolana le ndoda ibingakhanyi isikhotheni bingakhanyi mfowethu ovijele brawami ovijele yaliqeda mfowethu kwagwazana izibosha kwenzeka nje labo ovijele ikhosana siboshwa kwaze kwaxabana ngishiso ibenzi nomanga mfowethu mfowethu abaphuza abaphetheke mfowethu laba bathi hayi lo muntu semkhafuli bamkhombe ncoma elo eCockstad yeah street lalela ke mfowethu nalo ngifuna ukuchargela wona uyabona nje boshayisa lana mfowethu ufuna ungabhayiziseki ubambe bonke olayini mfowethu
lana wenkantini lana wefolish awufakele omunye umuntu uyabamba ngezwe mfowethu asisabela naleyo nto ngezwe mfowethu hayi omunye umuntu ngezwe kahle mfowethu njoba nawo lapha na kitchen ke mfowethu inombolo ezoshayisa ngolayini wakho zishayise leyo ndoda uyabamba ngiyabamba mfowethu ngila ngezwe connect under 10 ngase ngizona njengoba wenza sibhalene mina nawe sniper futhi sisuka kude bese basebenza kalona nje yabona nalana simasha nawo lo la yena mfowethu vele so ngiyabadala phela bangashayisana abadala banawo la sebebonke Oledi. Alright God. Ngiyaphila. Hayi nami ngiyaphila kakhulu. Ngiyaqala ukubona kuleli jele ngabe uqhamuka ke. Skafes. Correct buff. Sat. Up. Sat. Up. Sat. Up. Dismiss. Zip ndoda. Dismiss ndoda. Akulungile ndoda enkulu kuyangena. Correct. Ha, unjani mama? Yayibona into bengikhuluma ngayo. Ngibona lokho. Bova nje mfethu akadlali uyabona singisaba zonke iboshwa la mfethu. Hayi ngiyabona shema kuziwa ngawo. So nje umuntu uphephile la mfethu. Sale la konti kuphathela nemplati. Ngiphathele ini? Ngela yini? Hayi bona. Just for you nje. Ngithathe kwesinye isiboshwa la besifike nevisit athi mina letha la mfethu umama konto ayidingayo. Hayi enziwa leyo nto. Ngikutshelile mama ngathi mfethu ubova something else. Manje akwahle ngiyazi lento kade sikhuluma ngayo cathi mhlawumbe uthe ukuyicabanga wayithola ukuthi right angithi. Hayi bekade ngiyicabanga. Wayibona ukuthi okay right indlela esokwazi ukuthi siphume ngayo seqe ngayo la izo Siphuma futhi sasiphuma siyaphi? ngizama uchaza ukuthi indlela esokwazi ukuthi mesixoxela sobayithu kube ukuthi asiphazamiseki. Hayi Phela kahle mina ngibona wena useduze kwami ngibona nami ngiseduze kwakho. Hayi ngeke. Lalela ngichaza naye lelitsakeli la ngathi hey wethu yeah so nje ngicela ukuthi mfethu sihlele kahle lento mina into engicabanga ngathi singeqa kulo lesithathu mhlawumbe uthola ukuthi Kanti wena uze ngani la? Uthando noma ukweqa? sorry man konke ngicabanga ngenzela ukweqisela iboshwa kahle mina into engize ngayo la uthando ngicela nje mfethu sibe into eyodwa ngiyithole mina senginomuntu wami oyiphoyisa uyithola usunomuntu wakho oyisiboshwa ophethe futhi zonke iboshwa la uzophepha hawu naku sengithi baby kodwa phela kushuthi angikho wrong angithi Hayi. hey ngitheni kwena siboshwa hawu ngitheni ham le lungile kodwa icabanga lento engishoyo Hayi lutho besikhulumela nje. Besikhuluma akukho okutheni. Iboshwa zinenkinga yokuhlezi kutsheni zinenkinga ziyakwazi ukugoqana buka manje yini akade kupha yona Lutho into encane nje bese ungavumeli ukuthatha izinto ezibushweni zizokudunda ingqondo. man uyazi uJoseph ubeyiqoka impela kodwa ubengangezi kanje futhi wena uyabhora nje yazi uJoseph bethi sidlala la mfowethu ebengixoxela ukuthi Robben Island kwakwenze njani wena uyabhora nje sniper sniper mfowethu sniper ndoda le yini mfowethu yena uJoseph mina ngithathe njengoJoseph azalelwa kuyona lento Ngilande-ke Scarface. Ndoda eyivanele. Wena sengiyakubamba wena manje usona ngathi uyisigwegwe wena. Ziphi manje ndoda endala babula yini ngimadala abakudala ungashayisana. Ngeke ngikhali ngawe ka-6. Ngiyakhumbula nangalo yamdate ungifake lo. Correct ndoda ogoba mashana. Correct bafethu. Yizo lezo wena. Correct kubani? Correct kumina mfethu yini manje? Fika uphamiseni la wena. Ngiphamisa u6 Usakaza. awusangikhumbuli mfethu. Nini wakhisha wena 26 wena. Sukhohle uzidiwe kabili wena. Kodwa kusala mfethu uyangazi mina mfethu. Sawa. Fethu uzengani ndoda.
Mfethu Chepoli ungadina mnganami awushiye kancane konke engifuna ixoxa nesigafisi. Ngilapho. Khona inombolo nisenisabela umane nobabili. Hawu kahle mfethu ngiyacela mina. Ndoda enkulu. Siyacela ushiye kancane zokufakela ulayini mangabe sesiqedile ukukhuluma nawe ubhofa. Khona nje inombolo safuna ukuyishova encane. Ngizomfayela kodwa usniper. Kuse sekhona inombolo manje wena ufuna ukuyisabela namaskayini. Hawu uyazi nawe uyazi usnapha umtshela uthi mina ungazi kahle lo. Landa ke. Mina kungijebhula akukho la ngizoya khona kusasabela wena. Mngana Kwimpatha wena. Cela ndoda enkulu. Ndoda enkulu le wena, indoda enkulu le. Hawu ngiyacela ndoda enkulu mfethu. Ngo6 nango7 uzoyifakela kodwa imfanele. Correct. Shayisa la ndoda ubhofa. Eyimbi nale mfethu ayi. Hey, stop. Lalela mfethu wangisiza. Doda. Lalela lengane mfethu iyancane ivume yonke into futhi ibona. Lo line udale lapha ndoda udala lo line ukuthi ufike ungiphezule kanje. Hawu mfethu into besiplanile nje nawe mfethu. Into besiplanile futhi wayenza exactly mngana wami. Yabona mfethu wena usabeka kanje kodwa usatshwa mina. Hayi mfethu hayi wena ngizwa leso wena ngiyasabeka mina. Cha mngana mfela mfethu uyazi mfethu yazi ngisajabule kanjani mfethu. Lengane ivumile ukuthi singaya ngisho eTanzania. Isinombolo. Hawu awungeke ngakuniki mfana. Awusebenze kabi. Imali inde bhofa. Abesivumelana no300 Shayizisa ndoda. Ungaboni phela ukuthi ezinye isebenzi yebo. Hey wemfethu angikaze ngijabule kanje. Ziphi ndoda ugwayi? Imina se Polish lakho kuleka. Bengikuthembisile mfethu. Lalela mfethu, lalela. Masha bhofa. Masha bhofa. Phela liphakathi kwami nawe. Masha. Yes not. Uba usanga. Akuyisola isitory yathi umkhosi amashumi amabili sithi sigoma indaba ezimhlophe. Ngizosebenzani? Ngigoma indaba ezimhlophe. Ozandoda. Ya ke ndoda. Imake nje before everything yonke into uyithathile zonke impahla zakho sikhona siphelele. Hayi siphelele Vader. Hayi ke siyashaka ndoda. Hayi ke usofika usikhonzele phambili le konongoloza. Neveni ngale kulindi. Hayi namfader usongitshelele impuzu ukuthi hayi sengihambile. Namanje usacabanga indaba yezimpuzi. Hayi indoda wena umqondo wakho awususe la uhambe manje welejele. Vader unjani nomona nempuzu? Hayi nomona nempuzu. Bona ngoba vele umama usevumile ukuthi uzongeqisa into ekufanele ngiyenze manje ukubona ukuthi ngizokwazi ukuthi sinyuke mina naye la othi ngizame we into ekufanele ngiyenze ugibela ngigxobe kule nsimbi gxobela mase ngishona phezulu okay right othi ngizame kanjalo ke Nkosi yami ayi nakhona ngathi kuba nzima na ke manje yazi hayi kulungile kodwa awe mawa kanti wenza kanjani uhandimeni lana awe nakho engathi sengisitakhileke manje ye uNkulunkulu wami into engizoyithini kodwa le Nkosi yami Ayakuyona lento endiyibonayo akuyona. wenzani mfowethu Akusimina lo. Akusimina. yibo Hayi. hawu mama we mama bengithi ngiyacheka ukuthi mase seqa sokweqa kanjani Uweqa noba. Seqa siyaphi nakhona. into engizama ukuyichaza yazi ngisithakile phela mina lana webob yabona lendlela ugibele ngayo uzustaka lapho uzophinde wehle ngayo futhi ushone ngale nzansi we mama ngiyazi ukuthi lento ayibona la uyitshela ukuthi iyona kuyona ubhova kayena ke umuntu kanje ngiyazi ukuthi lento isikuthena off angena umuntu owenza izinto ezifana nalezi ngiyazi ukuthi awusekho right mina bengizama ukuanalyze la ukuthi mase seqa mase siphuma like ngizama ukucheck ukuthi uhandimeni wenza kanjani akumina lo akuyona nje ngiyazi ukuthi uchaze Yazi ayikho into engichazayo. Ayikho into engichaza ngalento yenzayo. Cela usuke lapho. Usitakile manje la ngizoza kusehleke phela mfethu ngiyacela baba dilika le ndlela uqhamuka dilika lapho ukhona imake sayitsheni into enkinga la nalensimbi ngathi singene ezincane uyazi lokho inyukile futhi ngathi usazi kanongoloza ke futhi ngiyacela nje futhi yewena asitandaba thina nosazi kanongoloza lensimbi engene ezincane zakho ikhiphe ushona inzathi manje mengikhipha ikhiphe ushona inzathi manje yabona namhlanje kusuke yabona namhlanje ingubo zolala uyidonsa ngomlomo amakhala yobegqiza namhlanje phinde ezansi la uqhamuka khona phela ngilekelelele phela ngizanele ngale ndlela ongene ngayo lapha phuma ngayo angifakanga insimbi shona phansi lapha keep
Yazi ngasiza ngakubona. Hey namba Gatsheni ngihambe ngifunana nawe ngalo Nkosi yami. Hey. Uhamba ufuna nami kanjani? Ucabeka lento yenzayo. Uyokuthi umuntu la kuthi mina ngisajona. Zonke sekujuma ukuthi mina nawe siyathandana. Akubo wena abo sukukhiphe yonke lento. Ngoba mina ngeke ngize ngibatshele ukuthi fanele ngibone. Uhlukana hlukana nalento yenzayo. Ngeke yonke ngisikhuluma le nto. Cha angiqambo namanga ubonile ukuthi mina indlela engikuthanda ngangwenza nabona lento oyibonekeza lapho nize ningibamba lapho ushaw ngangikhombisa wena ukuthi ngistrong kangakanani nokuthi la ejele mina ngenza noma yini ukuze ngikwazi ukuthola into engiyifunayo ngoba ngase ngazi ukuthi yabo nje basokweqa nawe seFrance uyayibona nje le nto ikhombisa bangishayile ngivuyile kodwa ngistrong for wena njalo sithanda Sengiphinda futhi ngiyaphinda ngiphinde ukugcina mina nawe ngeke iziyenzeke le nto hlukana nokutshela zonke lezi zinto kodwa hlukana nawe wena ubona ukuthi sithalele le why mina ngila ejele kanti nawe uzoba khona la ejele yazi ukuthini ngeke yonke ngiphikisana nawe sengiyahamba hlukana nawe wena usazohlala la mina ngizosebenza into engithanda nje angisazohlala nazo lokho ngibona every day uzongibheka mina nawe ubone simasa sokwaqa nawe seFrance njalo akhambe kuduma lapho ukuthi France ila siyakhona mina nawe Lakmo. Awu salute awusushati balela. Khapha kanjani mfowethu? Awushaya. Oh yini manje wavele wahlina nje boys ishap. I love more ezagazi ngeni ndoda. Lento yakho lobu ngiphamisa lo ngenzisa ama upside down. Hayi ndoda phela mina sengiyindoda enkulu. Usuyindoda enkulu ngaziphi? Umuzi nongoloza ethi uyindoda esemafini. Mina ngaphezulu kaMafu ngisemazulwini. In fact ngihleli no Joseph. Wena ungazobheda la wena. Sithatha uphi step sokuyohlala no Joseph wena. Hey. Awubheka unuka nanembuzi unjalo nje. Usuka le mafarms ubuso ugubhukelwe yitepisi. Ugubhuka kanjani ngeyitepisi wena? Phela mina love more kade ngiboshiwe lapha ngiphama ngembuzi ezu7 ezu6 ngayicoca zonke ezu3 mates. Too short baba. Baba. Uma ufuna ukuphakama ndoda uphakama ngenye indoda oboshwe nayo. Hayi lamasimbo ngitshela wona wena. Phela bengiboshwe nazo love more. In fact set yabona wena uzokuhlaba ngempama wena lokho ubhizi uzongenzela umbhedo la. Unuka imbuzi ngempela wena. Hayi kade kufuna unongoloza la wena samba. Awuthi uphakamile. Hamba sibosho. Hamba. Uyabona kodwa Madlamini ukuthi ngampela lento yakho yokungalaleli. Iyo manje lekubekela. Ungenza isinto ebhlungu engingayithandi. Ngoba nje kukunini ngangikutshela ekutshela uGatsheni encenga ethi yiza ngapha ngakuyena. Wena wakhetha isibosho. Gatsheni anginayo interest yalento oyikhulumayo njengamanje ngicela ungiseselini. Kahle Madlamini ngeattitude. Ngoba uyabona le attitude iyo lekubekela. Hey madoda. Ngithi uyabona kodwa ukuthi ungalaleli kubeka naphi. Iyona indawo egilamkhuba le. Gatsheni ngithe anginayo interest yalento oyikhulumayo ngicela ungiseselini. Ungile interest. Ngiyakwazi yazi ukuhamba. Hey hamba man. Awunongoloza. Hey. Hayi bo kankani. Hayi nto. Hayi man. Hayi simunza sandiya madoda. Ubuka futhi short na kumo. Le ndoda iqhamuka le mafamu nongoloza. Hayi nongoloza. Lokuthi manje ke ngizwana nalento lokuthi lebeling ukuleni ngisaphezulu ngenzisa ama upside down. Ukukhumbula ukuthi mina sengiyindoda enkulu futhi ngaphezulu ngisho nokungaphezulu kwakho. Hayi wena man. Hayi wena. Uyindoda enkulu wena. Inombolo ebhalwe ubani leyo? Phela mina nongolozi katekile vele ngaphama ngembuzi ezu7 ezu6 ngayicoca zonke ezu3 zimithi
Hey wena ngolosi, bengifisa ngabe ukhona. Yibo, angazi ngibona imputhe ezipakishe kanje sex amnandi kanje. Ayibo zokuxoxa nongolosi. Wena man. Wena. Ubona ukuthi unongoloza, ufanele ukuxoxa imbuzi. Ufika nje, usuzongichapha ngenhlamvu, uzongitshela ukuthi ngifanele ukuxoxa izimbuzi. Akufukama umxoxo mina. Ethu short. Ngiyafukama umxoxo mina. Ngiyafukama umxoxo. Phela nongoloza bengithi nami ngiyacabangela. Ngibona ukuthi le nkunzi. Hayi, ngiyaphakamisa ukuthi kwangako nongoloza. Love more. Nongoloza. Njengoba kufukama ndoda emnyama ukuthi ezibhaliwe emnguni ebhukwini siyazigcina. Kunengcele kithi ke lela qiniso elithi uma ukuthi uke wahamba wathola itransfer noma waya kwelinye ijele kumele uthi uma ubuya sikubeke ugcobo futhi ukuze sibambe phela ukuthi usakwazini ukuyibambishisa iphole lezandleni uyadibona shuthi kuzophoqa ke love more ukuthi too short ngimcoce uzococeka ke too short hayi nongoloza phela wazi ukuthi nami sengiyindoda enkulu awukwazi ukuthi ungacoca indoda enkulu esengaphezulu kwakho wena too short wena man wena asikinqa umthenisi la man uma ufuna amagunya noma ufuna ukuba indoda enkulu ugijima esibangeni uxosha usithele man awuvele nje uvuke sokuthi uyindoda enkulu ngezimbuzi ngezimbuzi ngibona ke mnguni wena ngaleli dina uzojiphela eqolombeni uzobele ngikubeka ugcobo ngiqinisekisa ukuthi ngempela usayibambishisa iphole lezandleni ngibona dismiss man dismiss makarikada dismiss ndoda hayi uzobakhayela boy hey yo sabuya isiqomsa sendi sakhona isikhona ungoloza hayi kodwa ke kuzomela ngimbeke uchobo vele ke lokho kuthi short hayi ukuyinto engekho nje incane lento vele ngizibambisa kwekade ngengologwada noma ngicindezela phansi wathi ngizama isitayela ufuna Gena squash. Gena. Yabona amadlamini ngikutshela ukusakuphelileke manje sizwana. Ngenqumo zakho engasile. Ngathi ngithi thintisa ugatsheni. Wakhetha ukuthintisa iboshwa. Ngoba kusho ukuthi izona oyithanda kakhulu. Nayo ke indle yakho. Muzi wakho omusha lo ozohlala kuwona impilo yakho yonke. KP. Father, ngiphathele fresh one. Into entsha ntsha. Hlale naye ke nemntoto senibona ikhumbula ukuthi bekuyiphoyisa phela leli. Hayi man. Hayi. Kunini sikhuluma ngale ndaba ukuthi ningabeki lezi zinto zeni kanje man. Hayi ngiyalithatha ke leli ngihamba la. Ngoba kade sesinitshela ukuthi musani ukubeka lezi zinto kunuku nje noma kanjani. Obheka kunanokhukhumba la. Hayibo. Ngibona nindlela ama vegetable. Hayi. Hayi man. KP. Hey, Mangobese. Usebenzile lokhukhumba man. Usebenzile lokhukhumba. Mangobese wazi wangiphoxa ngikuthembe kangaka. Angithi wena olala la. Hey mina ngilala la. Hey, wazi wangiphoxa Mangobese ngikuthembile. Shothi wena usebenzile Mangobese. Hayi uyangisukela. Angikwazi ukuthi ube koba lapha. Hey, Mangobese ungangenza isilima. Ngiyalazi leli phunga. Usebenzile lokhukhumba man. Hey, wazi wangidlisa amanyala man Mangobese ngikuthembile. Aha. Hayibo yazi uyangidakelwa lo. Kade saboshwa thina la ucathi sokwenza njani? Sanboy. Mangobese, sawubona. Hawu. Asanda. Sanoku kuba fresh, KB, ngiyazi ukuthi ngesikhathi ngisayiphoyisa besibuye singazwani kahle kodwa
ngicela ukuthi ngiseve isigwebo sami in peace. Angifuni inkinga. Ufuna ukuseva isigwebo sakho in peace, ha? Akhuleka. As long as uzolalela owami umthetho ngithi uyangithola. Mina nawe soba grand. Okay. Relax. Hlala phansi ukuze ngizokubeka stars ukuthi ithini into ngaso. Hlala phansi, khuleka. Phethe mina la. Relax. Mathuki. Sekhaya manje ngithi uyangithola. Manje usho ke masibalikhulu. Uyakwazi ukudlala lokho, uyakwazi lokho. Uyakwazi ukudlala ikere. Ukhuluma ngani manje KB? Khuleka. Usazothola ukuthi ngikhuluma ngani yazi. Kahle kahle lana mama. Into ebidala ukuthi mina nawe singazwala. Sonke lesikhathi uyiphoyisa. Kahle kahle ngiyakufadela man. Ngishaya ngawe blind kanjani? Angikwazi ukuthi ukhuluma ngani KB. Angikhuluma isiZulu nje uyangizwa kahle ngithi bengiyifatela ngawe ngishaya ngawe kanti awungizwa yini? Hayi ke. Mina ngiyishayi. Uyishayi. Khulileka kusa usazoyishaya. Kahle kahle uyabona sisaseside kabi isikhathi ula ngaphakathi yabo. Kuleso sikhathi leso uzodinga umuntu ozokuvikela la ngaphakathi. Imina ke loyo ozokuvikela kodwa phela ke under one condition. Yasibamba leso. Hayi mina KB angiyidlali nje leyo nto. Yini ongayidlali? Awusalona iphoyisa la ngaphakathi angathi uyakhohlwa manje. Mina ngizokusiza ngikubhekelele. Ngikhava wena na ukhava mina. Ngithi uyabona siyabhekelela. Yangithola. Ayenzi benzima lento isimple ka. Hayi. Lungile, I'll take my chances ngizobona ukuthi yenze njani. Take your chances. Thatha ama chance ufuna ukubona ama million. Awakho ama million ozowathola la. Hayi bo KB futhi wena unayo intombi nje. Thini lo mntwana uyikhathaza ngento engekho man. Mawuthanda yakho ngathi ngumseleki ngoba phela uthando nesithembu. Ngithi uyangithola. Umacele ngapha, umayeni ngapha. Or kanjani mama? Hayi mina ngeke ngibe iphathi yaleyo nto. Zonginyanyisa yazi. Kodwa ke ngoba uKB umuntu ogrand ngizokunikeza isikhathi uthi ukuyidenka kahle man ukhuphula umqondo vele usanda kufika ingqondo isagcwala umoya wangaphandle. Mase ushintshela umqondo wakho uyazi ukuthi uzongithola lapha. Okwamanje uzogibela la istage ulale noma ngobese la phezulu ngoba usalokhu uzenza I-hard to get kancane. Mina uyazi uzongithola lapha mawusongidinga. Mina ngila ngaphansi downstairs angithi ngithola. Yini manje? Katsheni. Anisasho bekuzoba nebrayi ejele. Yini futhi ubonani futhi Bona phela uphethe imesh ngomqala. Wekatsheni. Ukhonkolo. Wekatsheni futhi ubhlunga kanjani? Akubona laba ngani bakho zakwethu labo sebenza la ukuthi oJackson noHercules ibona abangenze nje futhi. Obathe ukuthi. Ngiyakutshela. Wena ubuwenzani? Hayi ayikho into bengenza bebetsho ukuthi ngiyeqa kanti bengiqhwe ekatsheni. Webhof uyazi ukuthi wonke umuntu ola ejele ngaphakathi. Uma umbuzo ukuthi uboshelweni uthi bathi babulala bathi ngantshontsha bathi lungileke cha salusuyeka lapho ngiphathe into emnandi. Hayi nakho usuqalile. Hayi usuqalile lento zonke ezimnandi. Kade wayigcina. Yini le mfethu izongithambisa la. Imnandi ingaphekiwe. Hawu nangoke nali Yopha ingalimele. ini leyo katsheni. Zinto zokuyembeza. Ukatsheni njalo uhlale ecabangela. Hey mfethu. I-fresh from ngale. From ngale. Kuma female section. Uyabona le? Kade ithe manqa ihlezi kuyona. Uyona pha.
Awungitshela izoba imalini ke le mali. Hayi. Ufana nomfowethu phela wena. Ngeke ngilimaze kakhulu. Ngeke ungilimaze. Kanti sisuka kude nawe. Awu mfowethu uyazi bafu. Hayi, kuzoba nje u600. 600. Lalela wegatsheni. Angidingi mina lento angisayidingi kahle lento yakho. Leyo ngidayisela uza lapha mina le sengizokwazi ukuyinuka ngqo. Ngithole yona ngqo ngiyibuka. Ngisuse ngale ngilithi ngala angisayidingi le yakho gatsheni. Wangcina kuqala gatsheni. Mama uthi uzoyisusa ngale uyibeke ungazobheda wena. Ugatsheni kuphela uvumeleke ungena ngale e-female section njengephoyisa. Wena ke uzobe uyithatha phi lona? Ah senginayo ngqo mina gatsheni ungangiphayizeli mina mfowethu. Unayo uyithatha phi? Nginayo egatsheni mina sekhona umuntu enginayo la. Hey, aliya kodwa iselo nongoloza. Bakufusa yakubhovu uyangezwa? Yini manje? Ufusa Yini manje? Ufusa yakubhovu. Ngenzeni manje? Ungalinge wena ungitshela ukuthi mhlawumbe usukhokhomela umagatsheni lo sanda kufika. Hawu, sebekutshelile. Hey, wobhovu. Yabona maka wathinta leyo ngane. Kodwa uthinte mina. Ya. Wathinta leyo ngane kodwa uthinte mina. Wathinta yona kodwa uthinte mina. Wathinta mina kodwa uthinte yona. Uyabona mawuthinta yona uyobuthinta umboko. Wabona kunyakaza indlo. Ngijabuliswa kahle mothi kuyobe ngithinte wena kuyobe ngithinte. Usho ukuthi Jehova mengilifaka nje kuyona liyobe lingena kuwena mfana wami. Ufakani wobhovu. Usofana nosifakaza ke manje. Usofana nosibaru wami manje gatsheni wena ususibaru wami. Njengoba uthi ngumfowenu sowumfowethu osibari. Udaki. Hayi awukwazi. Ngibe usibari nento enjemini. Awukwazi. Awungitshele ngona mawusiza wafika mfethu bengisayibuza uzobuya. Manje asilungisele ukuthi mngani wami angiyena umngani wakho wena ngezwe. Mhlawumbe ukuthi khona izinto engibuye ngikuzamele zona la ejele. Akusho ukuthi bese ungena ephaketheni sezwana. Ngiyaxolisa sibaru wami. Ngithi mina sibaru awusheshe uphele mfethu. Wayiphinda le ndawo ngithi angiyena umngani wakho angiyena usibaru wakho yazi. Okay mfethu ngicela ukubuzana. Manje awusho mengifika lapha kini futhi senihlangene nonke nomalume bakho. Ningangishaya into engakanani futhi mase ngifika. Singakushaya into engakanani? Ngishaya into engakanani nje mhlambe ukulobona. Shaya ingozi enkulu la. Mhlambe wena ungabuza ukuthi zingaba ngaki? Ngoba khona enyoqhamuka ngapha. Zingaba ngaki inkomo gatsheni? Inkomo zami ingozi into ongayibala. Azidlali thina so gatsheni suka la. Lungile papa sibaru wami. Wemntanami. Yebo ma. Uyabona ukuthi kubaleke kanjani ukuthi uyiphathe kahle umsebenza ngabantu. Buka manje usunathi la. Ngesikhathi uyiphoyisa bungeve usihlukumeza. Awusho. Kambe njoba ulana kwenzakaleni wena? Ma, ngicela singagxili nje into esezenzakalile. Ngoba manje ngeke ngikwenze lutho kungakushintsha lokho. Kodwa ke sengiyilangi la manje. Kuningi ma okwenzakalile. Shuthi ngiyafike ngeqala ejele noSiyabonga. Sahamba saya eMozambique. Kwaba mnandi njengoba sasihlelile until sihlangane nomuntu wala eSouth Africa. Shuthi wasibona ke ngoba kudlule izinsukwana kwavele kwatheleka amaphoyisa la sihlala khona. Ngilana ke manje. Iminyaka emingaki khona Jobula? 15 years. Hayi ke kuzokusiza ke ukuthi uhloniphe ngoba usunathi la ngaphakathi. Kodwa ke nganami khona kufanele ngikutshele khona wenza into enhle kabi ukuthi ungamlaleli kakhulu umuntu abakayikhonjwa. Yabo lento ekade efuna ukwenzisa yona njengoba unqabile ibambe lapho. Kodwa ke leminyaka le uzoyihlala nathi la uzobuya ube nenkinga yokuthi uzofuna ukujabula phela nawe ngoba usamncane. Kodwa into ezokusiza njengoba ungavumanga la ukutshelwa uKB khona ekuzokukhombisa khona mina ungakusiza. Yabo nje mina ngisizwa yilo lo siwaphendula indoda yami selokhu ngafika la nawe ke kuzokusiza ukuthi usebenzise yena. Hayi lutho mama mina ngibona ukuthi ngizoyidinga indoda yakho. Hayi ke angikeke kanjalo ke. Kodwa ke ngohamba isikhathi uzolidinga usizo ungabusangithinta. Awuyisola isitory yathi umkhosi wamashumi amabili osithi sigqoma endabeni ezimhlophe. Lokusebenza kanjani? Awungiyagqoma into endabeni ezimhlophe ngiyaphezulu. Manje ngikhondo ukuthi abangabomamani sabasaluthi. Ngiyavula ngo7 Marubani. Ngilandile ngo8. Ngiphinde ngizovala ngo7. Ngidikene Marubani. Ngeleke John.
angidibene yebafowethu nina senzofuna kushayisana izitimela nina la ngiqala kulela jele nina nabhizi nemigcoco yalonto yalonto nigwaza imigcoco yalonto seniyasuka lapho nilalela uJoseph Nyende niyasuka niyamshaya nishaya i28 nifuna kushayisana izitimela nifuna liphenduka ijele lizophenduka lejele engeleke jani uyezwa endoda emhlophe hey hayibo wena Ngolosa thoko nje wendoda emnyama mawuthi lizophenduka ejele ukhuluma ngani ukuthini ngempela iproblem yofaka lo muntu ukhuluma ngani engeleke jani ukuthi angidibene ndoda ngoba uJoseph yi26 uJoseph yi26 nimshayelani yi28 uJoseph man udideke ilalela la wena uzosanganela kuthini wena uthi ubukhuda la unyela ijele lonke nuka ijele bususijwayela kabi wena tshela abantu besinqa wena manje usiyeke wena into ofanele uyenze fusaka soka lizophenduka uzofa wena manje hamba uyifele wena manje lwabi lizophenduka ijele kanti ukhonkothi bo yini le yazi lento lesizoshona le ufuna ukubizwa ngathi lento le Fadel yabo kodwa mfethu yini ngishaye kangaka sengaze ningishaye kangani ngishayela into engazuthi ngiyahamba ngiyabaleka wephofu thina ngesitsheni wena umsebenzi wethu sengaze ningishaye kangaka ningishaye phambi kwalomuntu nazi kathi lo muntu ngiyamfuna and hayi kuthi kangibaleka mina wephofu ithina esakuthuma uthamba okweqala ithina esakuthuma phofu cha ngangeqi mina lapha njengoba ngitsho ngangihlaziya kodwa sengaze ningishaye phambi kwalomuntu uhlaziya weqa phofu uzophinda uzokhala ngento Bova wena ngakukhuza kangakho indaba lengane uzokhala ngengane iphoyisa lela Bova first thing wena awunaki lokuthi iphoyisa lokho ngakutshela Bova suka eduze kwale ntombazana yebo ngasuka njengoba ngangisuka nje sengathi ngilapha phezulu ngangisuka eduze kwa kade niyasenizofika yini indaba ningalindanga okungcono bafowethu azahambe lo muntu mase kuyimani ngishaya ngoba hayi ukuthi mina ngangibalekele ukushawa kuwena ungihlala la uzositshela manje ngomsebenzi wethu uthi aswenze kanjani ufuna usitshela thina ukuthi aswenze kanjani umsebenzi wethu cha phoyisa ngintshela kodwa ngicela ukutshela yangani ngendlela engihlonipha ngayo nangendlela engithembe ngayo engazi ngayo nawe ngihlonipheke we uyiphoyisa linomoya sihlonipheke nawe pho manje uzokwenza njani ngoba phela leyangani ukuthi sidalelwene ukuthi sidalelwene nayo njoba ngila nayo ila mhlambe wadala uNkulunkulu nje ukuthi angiboshwe ukuze ngizokwazi ukuthola ngakubhonya kahle Bova ngakubhonya kahle mfana uyakujabulela ukungibhonya kwakho kanje and futhi uyabona mhlazane ngitholela linye ithuba ngiyoyibiza lengane ngiphinde ngiyibeke la phapho ngiphinde ngikubhonye Bova ngikushayisise Bova ngoba uzwa ngeke usasona sobe seseqile hey yabona nje mfethu iphoyisa imake awuphinde emuva amagama ngisho ukuthi ngikusaphinda ungishaya ngoba phela ngumuntu okhona la ngeke ngisenza lutho usacabanga futhi uphinda le nto awuyenza la lwamsangana uphoyisa olombona nice ngisazokubhonya webhobo sakushaya mfana wami wena hlukana naleya ngane Away. Oh, too short, madoda. Half a loaf is better than nothing. Okay, hey, yes, upon ukuthi usuze wabuya emaplazini. Asengibuyele Gatsheni. Kade nilandela imbuzi lapha sibheka amazambane. Hey, kuyanyiwa lapha Gatsheni. Lalela ke ufike ngesikhathi esihle. Waba nenhlanhla. Ngizokwenzela konje kuthiwa yini mengabe welcome i-anniversary. Surprise noma investment hayi kulungile siyeke le konke engiphathele yona mfana la yona kodwa ke izokulimaza kancane ephaketheni hayi Gatsheni ngabe yini le hayi Gatsheni akakhulumi kakhulu ngizoqala ngesampula kuqala hayi Gatsheni hey manje Gatsheni uyazi ukuthi kade kaligcina iphunga la lento manje ingabe malini hayi wena too short ngoba wena ufana nomfowethu ke wena kanti futhi amandla akho ngiyawazi ukuthi mafishane kangakanani hayi ngeke ngikulimaze kakhulu mfowethu kuzoba nje u150 kuphela ngoba wena 150 Gatsheni hayi kuzoba ilakho uzohlala kuwena singakhishini kanti lishasha ngisanda ukuthatha ngale Gatsheni yazi la no 50 rand uphela hey musokudakwa wena la
ngiyakutshela ukuthi lento ifresh kade ngiyilanda manje female section. Ekuzazi ukuthi Gatsheni lapha emaplasini bokugeza ukwazi ngisho ukudayisela imbuzi. Uyazi lisafudumele ngisho ukufudumala uyazi. Uyazi Gatsheni uphantsheki lapha emaplasini nawu 50 rand enginawo and beke ngidayisele imbuzi 20. Ish. Lungile letha on 50 me. Gatsheni. Oh.